Kanti uZandile Khumalo ongudade wabo Kelly Khumalo wethule ke ubufakazi bakhe bokuqala ngaphansi ke kwejaji yena ke uRatha Mokgoatlheng, okusenguyena ke ophethe licala laka Senzo Meyiwa eNorth Gauteng High Court. Langa lelo. Sasise Milverton kwaKelly noSenzo, kuyimina, uSenzo, Kelly noMthokozisi owayelale khona the night before. Then ke ekuseni kwakhona lapho kwakuzoba nephathi kamngani oyedwa odlala ibhola noSenzo, uRoy Mahamutsa. And then on that day, there was going to be a party of one of Senzo's friend and teammate, Roy Mahamutsa.